Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana elasisindisa. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana elasisindisa. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana elasisindisa. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana elasisindisa. Thina sibonga thina sibonga igazi lemvana. Thina sibonga igazi lemvana elasisindisa. Hallelujah. My God. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Siyalibonga igazi lemvana, bazalwane, igazi lenkosi yethu uJesu elisisindisile ezonweni. Haleluya. Siyalibonga igazi elihlanzile, lahlanza konke, saze sabizwa ngokuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, igazi elinamandla, igazi elinamandla, bazalwane, okushintsha intombazane kade inesimilo esixegayo, iqoma, ithanda abafana, mase igazi lifike lenza umsebenzi. Haleluya. uJesu Kristu inkosi, igazi lenkosi yethu uJesu elinamandla. uJesu Kristu uyinkosi, uyinkosi ngempela, bazalwane, ngoba uyasiguqula isimilo somuntu, sishintshe. Ngisho ekhaya sebeshilo ukuthi hayi, wena ngeke usakwazi ukuphila, ngeke ukwazi ukuphila, kodwa ngoJesu Kristu ophilayo uphile, bazalwane, uphile, ube isidalwa esisha, nesimo sengqondo siguqulwe sibe sisha ngoJesu Kristu oyinkosi yethu nonamandla apheleleyo. uJesu Kristu inkosi, bazalwane, ngakho siyamdumisa, simnikeza udumo, bazalwane. Akekho ofana naye. Ngiyakhumbula ngase ngiyinto engelutho ngisho ekhaya, kodwa ngoJesu Kristu efikile empilweni yami ngaqala ngabalwa nami ey'ntweni. uJesu Kristu inkosi. Akabonga uJesu, bazalwane. Namhlanje sebeyasho ukuthi kodwa thandeka lapha nalaphayana, ngoba sengithola uJesu. Haleluya, bazalwane. Sengithola uJesu oguqulayo isimo sengqondo yomuntu, ayiphathe, ayiphathe, bazalwane, ayiphathe, ayilawule, umuntu angabe sasiphilela yena, kodwa aphile ebheke ikhaya, ebheke umbuso ozayo, ngoba, bazalwane, uJesu uzobuya. Ufisa abantu abangcwele abamvumile waba yinkosi nomsindisi, bashiye izono egameni lenkosi yethu uJesu, bahamba ngokumesaba usuku nosuku, bebhekile ukubuya kwakhe ngobungcwele. Yena uthe manibe ngcwele ngokuba nami Jehova ngingcwele. uJesu Kristu inkosi, bazalwane. Siyabonga, bazalwane, kakhulu egameni lenkosi yethu uJesu. Siyacela ma usikhulekele egameni lenkosi yethu uJesu, usibongele ubufakazi. Bawethu ongcwele nobuyise inkosi yethu uJesu Kristu, bafakazile baba abantwana bakho. Sinikela kuwe baba bonke ubufakazi ababufakazile. Uma uthi onendodana unobufakazi, uNkulunkulu wethu ongcwele, susa baba uvalo, uNkulunkulu wethu, nakule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla onke, thulula umoya wakho oyingcwele osisithembiso othe ngensuku zokugcina uzawuthulula umoya wakho phezu kwenyama yonke. Makwenzeke umsebenzi, uNkulunkulu wethu ongcwele, osithumele wona kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yebo bakithi, sembona lothuma izulu. Laphuma izulu ligeleze. uJesu fanelwe, uJesu fanelwe ubukhosi nje. Othunywe. Jesu fanele ubukhosi ije Wadunyiswa phezulu, yebo. Bakithi, yebo. Yebo bakithi, sombona othumi izulu lothu uma izulu lingekehli. UJesu fanele, uJesu fanele ubukhosi. Haleluya, haleluya! UJesu Kristu Nkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, sesiyezwini lenkosi egameni lenkosi yethu Jesu. Siyezwini lenkosi, bazalwane, akatheli nguye uqobo egameni lenkosi yethu Jesu. Siyezwini lenkosi, bazalwane, ukukhuluma kaNkuluNkulu namhlanje kule ndawo egameni lenkosi yethu Jesu, indawo ethandiwe kamnandi kangaka osukwini lanamhlanje. UJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi.